Yabona le nkosi ethu uBrown Mokgotsi ayisoze kuyeke ukusimangaza la eSouth Africa. Uthi usukubone konke hayi iphinde iqale phansi futhi hayi awungazi wena. uBrown ke siyamazi ukuthi sikulento esikuyona yaMadlanga Commission no July 6 press briefing bakaNhlanhla Mkhwanazi udlala indima enkulu uBrown Mokgotsi ukuthi lezi zinto zenzeke. Siyamkhumbula ukuthi ngokusho kuka uNhlanhla Mkhwanazi general uthi bahlangane WhatsApp lapha emxoxela ukuthi hayibo wendoda vula amehlo sengathi khona bakujahayo. Uthi lo hawu uyithatha play information uthi hayi mina nje ngiyakuxwayisa okwami ngoba ngifikele uthando kuwena. Kodwa mufuna information egcwele fonela uKhan umuntu oyazi kahle lento le ukuthi kwenzekalani ngawo. Lapho ke wayisho uFiroz Khan naye kulezi insuku ujahwa yinyosi. Kwaku November ka 2024 yayingakabhalwa lencwadi ethi i-disbandment edisbanda i-unit enkulu lekuthiwa iPKTT eno immediate yale ndoda le icomrade le kaKhongolose uSenzo Mchunu. Uyabonakala ke futhi uBrown laphana middleman xhumanisa phakathi kuka minister ngale team ebukeka iyona efisa ukuthi ihlakazwe le team ngoba naku iyabajaha. Brown ke lapho ke uyena wayiphambili. Brown Mokgotsi washo ukuthi hayi uma kukhona isikhathi la kuthiwa kufanele kukhulunywe khona right uyokhuluma yena. Safika ke South Africa yafika iMadlanga Commission hayi indoda le kwangasemnandi wangasafaneki namagama ayo. Yahoxisa nje kaningi ingafuni ukuya laphana ukuthi yazi yadubula imoto yayo kucatshangela ukuthi yayidubula imoto yayo ikhombisa ukuthi isaba kangakanani noma isekho safe kangakanani. Lately ibingasafuni nanokuhlangana no evidence leader okuCharles lo kuthi party marinate ubeyimarinate kanzima le ndoda yaze yasho ukuthi hayi no hayi ngithulelele umuntu evidence leader lo uyangigqilaza. Eboshiwe ke le ndoda ilapha ejele inokuvela ke izofuna ibail isinesikhathi hlezi lapha nokuboshwa kwayo kunayo iphathi ehlekisayo. Izinto ezenzayo inamakhelesi le ndoda iyawashaya kakhulu kwaba ikhelesi nje naleyo ukuthi manje isukelela uNhlanhla Mkhwanazi lapha exakwe yinkinga zakhe zalabafanyana abancane iWes imdistract nje kule project yakhe yokuzama ukujaha lezo ingane. Namanje saqhubeka iyalisaba ijele njalo nje iyafisa ukuphuma ejele kodwa ibanjwe into eyodwa ibail. Alikaqulwa necala layo njalo mithi iyovela phambili iapplyela ibail ifika ishawe nje yenye izinto ezimbalwa nezisimboli ukuthi indoda uhlala kuphi. Ayike shaphazi konyawo ke lapha isoze yabakhombisa noma yayisho iaddress ukuthi ihlala phi yona. Isibale zonke indawo la eSouth Africa ukuthi ihlala kuzona. Uma kuhamba kuyobhekwa hayi bafike bayiphiki bala ngisho omakhelwane. Kule insuku ke kwavela ke ukuthi kade ivelile enkantolo umsombuluko wayizolo kwavela ukuthi hayi khona usaqhubeka uyaganga umbhemu uphethe ucingo ke manje lapha ngaphakathi ejele. Labantu laba lento bezinto eyodwa njalo ekhathazayo ukuthi kanti babantu abacabanga kangakanani. Phethe ucingo ke manje lolu cingo ulugaxa yonke indawo ufonela unkosikazi wakhe noma isiqanda mathe sakhe ukuthi asihambise ucingo silinike umakhelwane ukuze akhulume naye.
wenza yona impela lokho kuthiwa ikona ukumnqabela ibheli ngoba kuthiwa uya interfere nofakazi. Umakhelwane le usewufakazi, yena uthi ufuna ukukhuluma nayo, umakhelwane uyanqaba, uyayizwa lento ukuthi uma ngingaqala ngakhuluma noBrown Mkhosi okusho ukuthi mina ngobe ngingakwisayidi la kuBrown izongilandela-ke ingalo yomthetho. Already usefakele umuntu oyisinqandamathe sakhe kuyona lamacala lawo ngokum-involva ey'ntweni angahlangani nazo. Hhayi-ke uyitshela ukuthi mhlampe-ke umseshi lo uqamba amanga uyamsukela nje uBrown ngoba nako ehlupha uBrown. Nangoku uBrown efika enkantolo Monday uyiphethe ngesandla ifoni nayi lapha esithombeni uyiphethe ngesandla ufona uphakathi enkantolo. Kanti uBrown Mkhosi umuntu njani nje wena ngempela. Yazi omunye umuntu lo. Yes, hayi South Africa.